And it's time for ezaseThekwini, which is proudly brought to you by eThekwini Municipality. And it happens like with Vuma 103 FM. It happens every single Thursday at 20:08. And obviously we get to discuss issues around eThekwini. Nanokuthi nje petsazi ukuthi umasipala weTheku usuke uphi zingane. Okay, so we're going to come back and we're going to speak to the number one citizen. Yeah, like eThekwini, Imane. And on the line, we've got eThekwini Municipality Chairperson for Governance and Human Capital, Councillor Unkosenhle Madlala. Mr. Madlala, good morning and welcome to the show. Mr. Madlala, siyabona ukuthi umasipala uyaqhubeka nenhlelo zokulungisa ingalasizinda yamanzi. Njengoba uhlele ukuvala ipipe elikhulu iSouth Coast Augmentation ukuze lisebenze kangcono. Mhlawumbe ingabe lo msebenzi uzothatha isikhathi singakanani? Siyabingelela siyabonga kakhulu. Leli pipe elikhulu njengoba usushile iSouth Coast Augmentation izovalwa kusukela manje kuseni uze kube isebusuku ngo-8 namhlanje. Izathu ke sokuvala kwaleli pipe ukuthi kumele kwenziwe umsebenzi obalekile wokulungisa kuleli pipe ukuze sikwazi ukuthi likwazi ukuthi lithwale umthamo othe kuba mkhudlwana wamanzi. Umsebenzi ehleliwe ihlanganisa ukufaka kabusha kwe-booster pump ezophusha umthamo wamanzi othe kuba mlingana. Amanzi ke azobuya ngo-8 umuntu eseshilo ebusuku kulezi indawo ezilandelayo ezithintekile kwamakhutha isiphingo amanzi Mtoti Adams eMagabheni Imfumenini Mugababa Malkazi kanjalo naseLofu naseMkhomasi. Umkhandlu ke uyaxolisa kakhulu ngokuphazamiseka kwamanzi okuzokwenzeka kulesi sikhathi kepha kubaluleke kakhulu ukuthi sikwenze lokhu ukuze si-improve indlela abantu abathola ngayo amanzi kulezi indawo. Njoba nje sakhuluma ngodaba lwamanzi siyeza ukuthi ikhona imizamo eniphezukwayo ukuzama ukulungisa isimo sokungatholakala kwamanzi eindaweni ezifana naseNgonyameni. Mhlawumbe nje usitshele ngalolu hlelo. Kunjalo impela iThekwini libhekene nenkinga yokuthi abantu bayaqhubeka bayanda zonke eThekwini isidingo samanzi siyakhula kepha amanzi lapho wathola khona aya ngokuya encipha ngenxa yokuthi i-utility lethiwa umndeni uthukela kuyibona sithola kubona amanzi bawehlisile umthamo abasinika wona wamanzi ngenxa yokuthi department umnyango wezamanzi kulikuzwe lonke uthe kumele behlise ngenxa yezathu ke-80 zemvelo. Ukubhekana nalesi simo ke sesiqalile ukungenelela ngokuthi sibe nohlelo lokuvala amanzi avuzayo ngokusheshsha ngenxa yokuthi khona amanzi alahleka kulezo indawo siphinde sishintshe amapayipi amadala ekuwona avuzisa amanzi. Siyanxusa umphakathi kakhulu ukuthi usilekelele ngokuthi ubike uma kukhona indawo enamanzi avuzayo ngokusheshsha ukuze sikwazi ukuwavala songamanzi. Olunye uhlelo ke siphezulu lokuthi sakhe isiphehla amanzi esingahamba nendlwana lokho sithi i-package plant ezobekelela kakhulu umphakathi waseNgonyameni nezindawo ezisondelene nawo. Siyacela ke ukuthi izakhamuzi zibambisane nathi ngokuthi siwonge amanzi kuzona zonke indawo la sisenawo khona ukwenzela ukuthi nabanye angakafinyeleli kubona kwazi ukuthi afinyelele. Every single Thursday we have a conversation ne-office lika Mayor sikhuluma ngezinto zala eThekwini. So namhlanje on the line we're joined by Chairperson of Governance and Human Capital Councillor Unkosenhle Madlala. Masiqhubeka ke nje la emhlonisha uhlokohloko uyaqhubeka umkhankaso wokuthula isabelo mali sika 2026 kuya 2027 emphakathini ehlukene nengaphansi kweTheku. Nivakashele yiphi imphakathi kuleli sonto zithini mhlambe nezinhlelo kuya phambili? Kunjalo sisile uyaqhubeka umkhankaso wokuthula isabelo semali sika 2026 2027 uhamba kahle kakhulu. Izolo izakhamuzi ziphuma ngobuningi bazo lapha endaweni zaseCentral futhi indawo ezizungeze inkaba yeTheku. Besilapha yana eCarasfontein Stadium umphakathi uphuma ngobuningi wawo ukuthi ukwazi ukuthi uzothatha leli thuba lokuveza imbono yawo ngesabelo zimali kanjalo nezinhlelo ezihleliwe. Lana ke bekuhlangene izakhamuzi eziqhamuka emawadini awu-15 azungeze inkaba yedolobha. Ngomsombuluko besihlangene nezakhamuzi zase-West lapha eMpumalanga Stadium eHarrisdale. Nabo befikile futhi bezokwazi ukuthi babeke imbono yabo malana nentuthuko endaweni zabo nokuhleliwe kulesabelo zimali.
ngalesabelo zimali ke esihlongozwayo sifuna ukubeka bucala imali elinganisela ku74.7 billion rand ikakhulukazi izogxila kakhulu ekuvuseleleni nasekwakhiweni kwengqalasizinda yamanzi ngenxa ukuthi sibona ukuthi amanzi enye izinto eziyinkinga eThekwini ukuthuthwa kwendle ugesi kanjalo nokuthuthukiswa kwemigwaqo siyazi ukuthi sibe nezikhukhula kanjalo nokwakhiwa kwamathuba emnotho okuzokwazi ukuthi kudale amathuba emisebenzi. Ngomhla ka4 May sizobe silapha yana eChatsworth eNelson Mandela Community Youth Center ngo10 ekseni bese kuthi ngomhla ka9 May sizobe silapha ya Othongathi eIndoor Sports Center. Abantu ke abaqiniseke ukuthi bayaba yingxenye yalolu hlelo ngokuthi beze kulemihlangano futhi bakwazi ukuthi babeke imbono yabo noma bangene lapha ku www.durban.gov.za bakwazi ukuthi bathule izethulo zabo ngesabelo semali. Sibonga hlokohlobo ngesikhathi sakho. Siyabonga kakhulu lolu hlusuku. That's eThekwini Municipality Chairperson for Governance and Human Capital uNkosenhle Madlala.